Siphakamiseni izandla zonke sithi sizophakamisa izandla zethu amadolo sibukhothamele esithebe sibudumise ngalomuso sizophakamisa izandla zethu amadolo sibukhothamele esithebe sibudumise sanibonane emahlabathini sibingelela abantu abasuke endaweni ngobahlukana kazo ngiphinde ngibingelela abantu njengamanje abangibukayo ku live ngiyabona abantu baningi kakhulu kune message engiyithande kumyubaba wathi khehle lezi ngisegola ngaze ngisonte mina ngiwazi umnyango wesonto isonto lami lilodwa ngisonta ku YouTube uthi sengiyabudgeta njalo sengiyabudgeta ukuthi ngizothenga ama data ngeSunday ngiyahlala ngene esontweni ku YouTube makuphuma isonto sengili-right ngidownload ngibe nalezo inkonzo siyababingelela nabo babalulekile ngiphinde nginikhumbuze-ke ukuthi sicounta insuku sicounta ini sibheke kuphi la sibheke khona mhla kabani kuzonjani hayi kuzoshuba ngempela zizokhala zizonjani ucelile-ke bafowethu wacela umthandeni Gqokamelisha ukuthi ngicela nami ukunijoyina wacela noKhuzani wathi uKhuzani nami ngicela ukuba phakathi wacela noBethusile wathi uBethusile nami ngiphakathi wathi uMamhlengiwe nami angisali egoli phezulu uSiphongwenya wathi nami ngiyeza okay ufikile ubufikile namhlanje nofikile Nkosi yami uthe nami ngikhona ngizosho ngithi noma kunjena angithi usho kanjalo noThina Zungu uzobe khona noJumbu uzobe khona noBelusi zithi-ke lezi zami ngeke sizoshaya abanye abafana basuka le kude sibe sikhona la ngeke bathi sizoza into ezobe siyenza nebhendi yami izobe ingadali into engiyenzile-ke bafowethu ngithe ngomusa kaNkulunkulu ngoba baningi abantu abasijoyinile ababambe ibhandi nathi eMaritzburg la esake sahamba khona eMaritzburg kaCaluza eMaritzburg eCity Hall bonke abasibukayo njengamanje ngizokhipha amabhasi awu-2 free of charge azobalayisha awu-2 amabhasi mahala azosuka eMaritzburg layisha abantu beze enkonzweni kunebhasi eli-1 elizosuka egama lakhe ePortshepstone lapha ngaka I think uBoxer noma yini ase-KFC egama lakhe lizosuka mahala futhi nalo liletha abantu mahala kunebhasi I think awu-2 azosuka eLindelani kwaMashu le phezulu ngaseNtuzuma free of charge nakho ebalethile abantu kunebhasi eli-1 elizosuka eMlazi Mega City liletha abantu free of charge mahala kuneli-1 elizosuka eThekwini ngase-McDonald ngasemarket elizolayisha abantu futhi nakhona libalethe mahala kuneli-1 elizosuka eStenga libathathe eStenga libalethe nalo mahala ngicabanga ukuthi total yamabhasi azoza awu-9 azobelayisha abantu mahala ebathathe balethile inkonzo yethu izobe phezulu ngapha mawudlula egarage lapha maniphuma nithi kunendawo yakhiwe ngama-blocks lapha nje ku-main road nizobona ngebhodi niyothola selifake ibhodi inkonzo yethu izoqala ngo-7 ekuseni iyoze iyophuma u-4 noma u4:30 ntambama ngiyanicela noma kuthiwa ugqoka isudu yakho enhle kanjani kodwa khumula ini imbadada uzile omunye uFacebook wathi yini imbadada ngithi sho ukuthi awulifundi iBhayibheli
khumule nje icathulo zakho mawuza ngemoto ungadrive ngazo. Lelo langa uzobona ngezinto ezenzeka ukuthi olunye usuku namhlanje. Namhlanje kwenzeka ngenye indlela namhlanje. Zishintshile izinto. Ngoba impela osuke eGoli shesha book ihotela ngoba azogcwala amahotela. Kuyashuba kuzobe kulaphana kushubile. Kuzobe kunjani? Ngiyacela impela makuthi itholile opportunity yokuthi ine-class yami uyithole. Ngineke A1. Makuthi uyitholile i-chance yokuthi uyithole. It's either emotweni yakho noma emqaleni wakho ufike vele usuyifakile. Ngiyacela ufike usunjani? Usuyifakile. Ungalenzi iphutha. Ufike nje usuyifakile. Uma uphethe amanzi wakho usheshe waphathe, ungafiki wabeke phambili stage. No. Sizobe singafuna ukushisa, sishiselwe lelo la. Lelo la ngasuke senze izinto sikude sithi. Sizenze izinto sikuphi? Namhlanje I'm not here to prophesy. Awuphela ngakhathala kuhlala ngprofeta. Namhlanje nje sizolungisa. Thina kahle la siyingane zala ebandleni angithi. Sizobe sinama visitor angithi. Lelo langa kufanele sibaprove. Mina ngithembeni ukuthi nibamukele kahle. Nami ngithembeni ukuthi Khethelezi umkhulu uzoyenza lento. Angithi yazi. Uzonjani umkhulu? Uzoyenza lento. Lelo langa kuzobe ngihlanya. Zocela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela unginike amaphiko ngihambe phezulu. Hayi, zobe ngihamba phezulu ndiza kanje. Ngithi ithumo uyakhuluma manje. Kunabantu abasuke eGoli abacela Nkosi yami abalalanga bathi sicela umthandazo kodwa abacelile ukuthi sicela iCamel ingasivezi. Ungabavezi manje. Bhekisa le. Bacelile Nkosi yami. Bacela umthandazo. Bhekisa le. Baba bebezohlola ngabajikisa ngathi ngeke ngikwazi ukunihlolela. No, khona kade bezohlola usisi nobhuti kade bezohlola sondela iCamel isibhekele. Oh Nkosi yami wavele wagqoka kanjena. Likiphayi. Miyeke nalikiphayi likhona. Abantu bayizonda ichannel yami. Eyizondela ukuthi we le channel le ivele ibhadlaze nje. Ngoba khona imali lapho bezombhadlaza yena. Bengingeke. Wona sese hayi bengizombhadlaza. Kahle namhlanje bengingazini uzoprofeta. Uma ngihleli yonke into engiyenzayo ngiyenza ngoba ngiholwa umoya. Today I'm here ninenhlanhla nina because kunento engifuna ukuzonitshela yona uNkulunkulu engithema ngihleli wangembulela yona. Kukhona omunye sisonke kuma business, a businessman, successful businessman. Yazi uke wahlala wangifonela wathi hayi Khethelezi usho ukuthi insanga uyibhemi nje wena. Ithi mina angiyibhemi nje insanga. Uthi imicabango yakho cabangisa umuntu obhema insanga. Umuntu obhema insanga uyajula. Ahlale phansi ajule. Mina ilento engiyenzayo engifuna ni understand. Yabo ngoba ngisene power yokuhlala kuma board meetings nabelungu. Abelungu bakwazi ukungilalela. Ngoba bengincenye something abayincengile kimi. Ngizoba nepower yokuthi ngibarule, ngibatshele ukuthi yenzani kanje bayenze leyo nto ayifunayo. I-aim yami kahle ngifuna le ndaba yami kuyiqala emuva bese ngiyisa phambili. I-aim yami ukuthi izinyanga zonke zigcine zinakekile ukuthi nazo azivunyelwe ukuthi wena ne-medical aid yakho aka-Discovery mawufika kuKhethelezi ngifuna bagcine bevumile ukuthi lashwa uKhethelezi bese yoclaima ku-Discovery uKhethelezi bese yakhokhela. Lokho kuzowenzeka-ke manje ngoba kukhona indlela entsha esengibuye nayo. Abayibuka i-channel yami bakhona ngithi bayizwile into engiyenzile ngithi nginento okuthiwa yi-Khethelezi Medical Aid. Khethelezi Traditional Medical Aid, whichever way. Abangilandela ku-social media sebewabonile amakhadi ngithi sengiqalile ngiyadesign ngidesign into ezoba namahloni okuyikhipha. Cha, le nqola yethu isaqala isasuka phansi. Ngizo-invite okokuqala umuntu oqala engizomu-invite ozoba part of leyo nto uBP Garage. Whenever uya ka BP Garage uzothola i-discount ngekhadi lakho.
okokuqala lokho, so that nawe wena ongamsupport uKaNtelezi kuzokuphokha ukuthi woza ngoba uncenge ukuthi uma uyothela ipetrol uzothola okokuqala lokho. Bese ngisuke ngiyohlala i-meeting no Fly Safair noma no South African Airways. Whenever ubook i-flight, uma uke wadonsa ikhadi lakho wathi nale nginalo, thola i-discount. Ngizokhuluma nawo labantu. For now angakakwenzi lokho ngoba isase-ship lento yami. Ikanjena-ke into yami. Le medical aid izoqala soon, ngizoyilauncha soon. Anginandaba noma ugogo una 60 years noma una 90 years, i-premium iyafana nje. Ukhumbula ukuthi ngenzela abantu bakithi abamnyama, anginandaba nokuthi ublacklistiwe nokuthi unjani. Uzofika uthola ikhadi lakho. First one awu4 kahle kahle. First one u250 rand. Angithi kulo 250 ngizokuvumela ukuthi iye pharmacy hamba uthenga ikhadi lami. Unganamali hamba uthenga. But ngizokunika ngonyaka u1200 ukuthi usebenzise. Ngoba phela kuyena wonke umuntu ohlale no cash kuphi ema-pharmacy angithi abanye abanawo cash, and nalabo bama medical aid basebenzisa ama medical aid card wabo ukuthenga. Hamba uthenga. Mengisuka lapho bese ngithi mawuza ngapha ngoba abaningi beza ngapha abanyonyo beza ngapha kumina esigodleni angithi bese ngikunika 6000 rand ukuthi uzospend esigodleni le 6000 rand. Whenever ufika kimi uphethe ikhadi uzospenda 6000 rand. The only time uzokhokha kona esigodleni uzokhokha kuphela ukhokhela ukuhlola phela ngoba phela umkhulu akayi-understand lento yama-medical angithi. Enye into i-benefit engizokunikana ngizothi mina uma une-medical aid card wawiswa imoto laphana ngithi into ongayihlelanga into okuthiwa i-accident yenzeka nanoma inini, ma ufika ngesimo esiphuthumayo awenzi appointment ma uphethe ikhadi. Awufoni ukuthi umkhulu ukhona anytime nali ikhadi lami at any time ngicela ukungena ngibona umkhulu kumele bakudedele ungene umbone umkhulu usheshe uhambe angithi. Kukhona-ke enye ngisazoyi-eda njalo uma uye epharmacy imali yakho masiphelile uyothenga, it's either imali ikhona noma ayikho, kumele kuyaphoqa ukuthi bakunike 30% discount of whatever uyithengayo. 30% every time. Kunye kwalokho bese iyasuka angithi ngithengisa approach inkampani, ngifuna uku-approach ama-university ngiyohlala nawo phansi ukuthi naku ngumuntu ngine-database yami nayo nginabantu abangaka, ngicela wonke umntwana ozothi mayikhipha lento ekhokha i-school fees or whatever nenzeleni i-discount, noma umzali nenzeleni i-discount. Nina invoice-ani mina nimenzele i-discount, ni-invoice mina ngizomkhokhela. Bese siyasuka leyo iwu-250 njalo ngenyanga. Ikhadi lakho bayakwenzela, mabekwenzela ikhadi lakho lihle, uye laphana kwilezinto zo-Facebook ulibone uzolibona. Ukuli-activate leli khadi lakho uzolithola nali ikhadi, ukuli-activate lizoba u-1200 seliyasebenza. Akufuni ukuthi uzulinde 3 months. Khona omnye umlungu othi no, but ma uyenza lento bakhokhise 3 months, then ngithi never. Into yami le angike yocela uchaza umuntu eyami. Bese siba nale yesibili engathi iplatinum ayabantu abanuka kangcono. Khona phela labazothi angifuni mina ukugcwala eningini, mina ngifuna ukuba sentweni engathi ngibayi VIP. Leyo ke u500 ngenyanga. Esigodleni uthola 15000 ozospend. Then epharmacy uthola malini 3000 ozospenda ngonyaka. Le mali siyakontrolela yona ukuthi ngenyanga spend engaka. But wahlala u6 months wazowaphela ungayispendanga iya expire. Kumele uyispend, especially pharmacy. Angithi. Then bese siya kule enye i-black card leyo, i-VVIP platinum enkulu leyo. Leyana ke will activate ikhadi lakho ngo 6000 rand.
esigodlweni kumele uspende 45,000 ngonyaka. Epharmacy uspenda 5,000 rand. Iwu 700 rand ngenyanga. Lento ngizoyenza and futhi ngeke nikhole. Yabona mase bebaningi abantu sengibona ukuthi okay sebe more than 20,000. Then I will go ka discovery in a database yami. Bese ngithi nayi abantu bakithi. Anibona ukuthi isinto sibalekile. Abelungu bafuna uqale babone ngeaction. But umuntu ohlakaniphile uzothi mina ngiyangena la. Isikhathi sokuthi sithathe isinto sethu. Nathi sithi esethu isinto siyasithatha sisibeka kwenye level. Kunabantu ke ngizohamba ngiyoxoxisana nabo. Khona omnye uzothi we unomono ukhethelezi usebenza kunabantu engizohamba ngiyoxoxisana nabo. And futhi labo bantu ngizoyenza live wami, wenza live ngenivumele nefone. Inini enizonginika izinyanga ezu10. Ngizozithola kini. Abantu bonke abazofona bathi khethelezi. Ngicabanga ukuthi uDr 3 second. Ngicabanga ukuthi uDr Mnguni. Ngicabanga ukuthi uDr whoever Skoni. Ngicela umfake. Then I will ask you efonini ku live abantu bonke belalela ukuthi why uthi lo muntu. Give me ama valid reasons because sesimfaka manje la entweni enemali zabantu. Sifuna into yonke iqondithi manje. Mangwezwa man reasons uthi valid. Ngizobafaka bonke labo bantu. Bathi angifuni nikhethe abantu abaningi eKZN. Bengithanda kube nomnye eKZN Eastern Cape, Cape Town, Mpumalanga wherever. So that nonke nizi khethelezi. You can go to those people without having money. Lo muntu mayifike kucharge lapha mina ngizoyikhokha leyo mali. Ninga understand? Uya kulo badokotela awukhokha udonsa ikhadi lakho. Uthi imember kakhethelezi. Then loyana my invoice yakho isenda kubani? Then Kethelezi will pay using ngoba ukhokhe ngemedical aid yakho. Otherwise ngizofuna abantu abawu10 odokotela abazoba kwipanel. Then ngisebenzana nabo mawuya noma kubani lo dokotela Eastern Cape uyagula kune emergency. You don't have to come to Kethelezi. Hambe Eastern Cape khona udokotela okwipanel yakho. Then ngizokukhokhela. Uma lento sikhombisana isupport isikhathi sokuthi kumele abantu bakithi abamnyama nibone ukuthi abelungu bayasupportana. Nabo baqala kanje. Bathe mabeqala kanje abantu bakithi babebona ukuthi lento yabelungu iyasebenza. Nathi sabantu bamnyama salandela ngoba phela siyathanda ukulandela. Sawuba join. Kanti nathi singayiqala into yethu. Masiyiqala abelungu bazobona ukuthi well this is working. Ningathuka isimanga manithola ukuthi ngiyasupply abanye odokotela ema lab. Ngiba supply ngemithi yesintu mina. Bese beyishintsha le mithi isibuye isiyinto yesilungu. For example zokutshela ngale nsipho le abathi ilobolo. Niyazi insipho le abathi ilobolo? Okay, ugadla simanga sensipho. Niyazi leyo mithi? Leya mithi ngifike ake ngithathe isimanga sensipho. Ngifike ngithathe lo muntu abathi umhlonisho. Ngithathe uvela bahleka. Ngithatha umwelela kweliphesheya. Ngayibali yona. Anizohamba niyoyenza. Okay. Ayisho yonke. Uma ngithatha lezi lawo makhambi esintu bese siyawapheka. Siwapheke bese sithatha amanzi wakhona sithi inteleza ngithi. Lamanzi bese ngiwathatha ngiwanika abelungu. Umlungu bese ithatha lento eyihlanganisa nensipho. Lawo lux inayihlanganisa ebese iyaphuma isiliquid athi 9 insipho. Bese ngiyithatha seyipackage igubhini bese siyinika abantu. Sakuyinsipho. At the same time iyageza isusensila, at the same time iyakwenza ubukeke kahle ube muhle. Isiyinsipho. Kunabanye ke emakhemisi engibasupplya kanjalo but ngibonile this time no man. I can be a billionaire. Mina next year ngibona ngibillionaire. Next year ngibillionaire. And wena ojwayele ukutshela abanye ukuthi lo muntu uthwele lo hayi this time sengiyothwala. Thweleke manje. Ngithwele ngani? Umqondo. Ngibonga uNkulunkulu ngoba lo mcabango ufika ngifastile. Unfortunately kunabasikhohlisayo labathi bafastile kanti bangikhohlisa. Mina ke ngifastile. Okwangempela. Hayi ukukhohlisa. Ngifastile okwangempela.
and ukuze ubone ukuthi ngifastile bheka imanga engizozenza ngomhla ka3 lapha bheka imanga engizozenza ngifuna ukuqhamuka abantu bephushwa ama wheelchair kanje angisho ukuthi ngizobasukumisa angikwenzi lokho but engiyomthinta ngesandla engiyodlula eduze kwakhe uyengixoxela mawungalithola ngithuba lokuthi ngidlule eduze kwakhe lo engiyodlula eduze kwakhe uyengixoxela ukuthi kwethe ngizwile ngizumagnet udlule eduze kwami kunoma ibuthe emuzwile udlule eduze kwami awudlula noma ibuthe nezithatha izifo zami wayithatha lezi zifo wayithatha yazi ngiyodlula kuyoshaka ngomhla ka3 ngiyacela ufike early noma ungaba isilima nje uzenza isilima once 5 o'clock akushaya usuyidlala letendeni wedwa uthi ngiyobalinda lalela ngitshele kuzogcwala kuzonjani kuzogcwala hayi kancane fika nje ubamba isithi yakho sizamile ukuthi sithole itendeni ngena abantu abawu5000 sizozama ukufaka abantu abawu2.5 angithi uhulumeni uthi sifake half of that amount sizofaka 2.5 gijima ubamba indawo yakho nizwela ngithi gijima ubambe ini indawo yakho ngoba ngihlala ngikhuluma ngaso sonke isikhathi ake ngibone ukuthi obani abathi ngiyathula ubufakazi ngale ndoda sithi siqalile ibhandi kunento eyenzakalayo empilweni yami uba nothing nobufakazi sondela bhuti wami noma ngakuyena abanye bayasaba ukubhezwa ikhamera ngifuna umuntu othi nginobufakazi since ngiliqalile leli bhandi kunento eyenzakalayo empilweni yami okay uyeza kuwena futhi nabo makunento eyenzakala empilweni yakho ngifuna ukuzwa sanibona nje yebo bhuti igama lami uKhanyiswa ngokwazulu ngiqala ukufika la last of us yeah yes ngiqala ukufika nje la enkonzweni ngalijoyina ibandla cause uDr. Krishelezibeke ngijwayele ukubuka ku YouTube ngavuseleleka ngazibona izimanga ezenza ngakholwa ngaze kwangidrive lokho kaze ngafika la ever since ngifikile ngiqala nje ukufika kulelo sonto ngolesine cause khona la ngangi-apply khona for electrical engineering bangifonela ukuthi bacela ukuthi ngizokwenza interview kusasa ngoFriday ngafika khona bangenza interview ngendlela okwakuyiyona ngafeel ukuthi lo msebenzi owami it wasn't just an interview but the way ababe friendly ngakhona bangwelcome kamnandi and bangitshela ukuthi they will make sure ukuthi bazongifonela before end of September. So I'm still waiting for the feedback ebona and I still believe ukuthi they will call me. Asimshayeleni izandla enkulu kakhulu singathi siyabonga. Ukhona umunye othi nginobufakazi nangu umama sondela KK. Oh. Private. Okay. Ngiyabingelela konke. Mina ngiqala ukufika ekhaya ngiqale ngo-May 14 kulonyaka ngize kubaba. Uthe mayengibonela ubaba kwadlula 2 days ngamphupha efake umqhele into engathi i-crown. Uthe kusenjalo ngase ngiza la ekhaya efika isonto lesithathu leli ngafika ngayi-attend inkonzo so ngisonto lokuqala ngayinikela enkosini ngumuntu ongasebenzi kodwa oyisebenzayo ngidayisa ama-cupcake nama-scones nje ibhizinisi ngofika kwami ngiyabona manje liyakhula kube sekufika nje uthisha wayengifundisa e-high school wafike wanginikeza imali engango-2000 wathi ucela ngiqale ibhizinisi lami
So ungithembisile ukuthi makuphela inyanga uzongithengela istove segesi ukuze makuphela ugesi ngingahlupheki. So into eyenzakalayo ke manje umkhulu sengiyaboniswa kakhulu abantu manje inkinga zawo. So prophet. Ngoba esontweni lesibili baba ngize ngathuka nje impela uma ngiboniswa ngilele ngabemeza ngithi ngeke uze kulale la ekhaya namhlanje uma ngithi ngiyabona embedeni khona umuntu ongivakashelile kwathiwa hayi ungathuki besiloko singakwazi ukuza kuwena kodwa manje sesiyakwazi ukusondela kuwena. Yes. Uthe sengiphinda futhi ngaboniswa kwafika ugogo wami wathi ngicela ukuthi nanoma yini oyenzayo ngicela ukuthi mawukhuleka umbeke umkhulu ngaso sonke isikhathi ngoba ngibona uphila uma unyathela kuleya ndawo. Umuntu obungazwani nesonto kade ngikhuluma nawe ngenkonzo ufike uyinikele enkonzweni uphinde futhi ushiye phansi ungabe kusavuma. Kodwa ngiyabona manje ukuthi ngibona enhlizweni ukuthi uyinikele. So nomntana wami naye uthe izolo uma ngifonela ngoba kade olengezama indaba ye-license wathi hayi ma ugogo nobaba sebethe i-license ngiyokwenza i-quotation. So uyaqala ngomsombuluko. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu simshayeleni. Nangu baba. Hayi Sanibonani. Yebo. Ngithanda isudu yakho baba. Mina ngoba mnoko epoto kwamanje ya. So inkinga yami nje ngangizela nginenkinga yamaphupha izinto zingakhanyi kahle nje. Kodwa yenzekile ekhaya. So ngiqala ukusebenzisa imithela ekhaya amaphupha right. Right. Kodwa noma nginenkinga kade ukuthi nange ngifuna manje ubambekile kakhulu. Usuke egoli asuka athanda ukuhlala egoli. So inkinga yami uyena nje ophethe but into engangizela ngasizakala kakhulu. Ngaqhubeka ngisebenzisa imithela ekhaya. Siyabonga kakhulu asimshayeleni izandla. Khona umunye uthi nginobufakazi nangale ndoda nginobufakazi since inkonzo siqalile khona izinto ngiyakubona ukukhanya kuyaphambili. Molweni nonke. Nami nje nobufakazi. Sekumzuzu ndimane ndisiza apha kwamkhulu. Ndiye ndathi ngokufumanisa into yobana ndingowase-Eastern Cape ndaqonda uba mandithenge indlu apha kufutshane nokwamkhulu. Ndithenge indlu apha eBhek. Ubufakazi bam buyi-3. Last week umkhulu ebendihlolele ne but into eyenzekileyo ngeli xesha ndiye ndabizwa phakathi ecaweni ndathandazelwa. Andiyazanga into yobana isitha sam esikhulu ukubhubha kwaso. Esinye sezitha zam esikhulu sibhubhe that Sunday ngela xesha ndibendithandazelwa. Okwesibini umkhulu wandithuma wathi kukhona into esendlini yam e-Eastern Cape kuzawufuneka ndihambe nomkhulu umnyaka sihambe sifike e-Eastern Cape sokhupha into esendlini yam. Ithe ikhona ipha endlini because le nto ipha endlini izawubulala umntana wam. Umntana wam uzawudutyulwa abhubhe nezinto zam azizohamba kakuhle. Then sihambile nomkhulu sotsho Eastern Cape. Safika phange sithuba zo-12 ebusuku. Ngelishwa ke safika kungekho mbani bengekho mbani ngela xesha. Sathi ufika kwethu wathi mandize namanzi i5 liter ne10 liter wathi mandize nemilimili. Yayazi nemilimili. Wathi mandize nemilimili. Then wayithatha la milimili wayemnyango. Ufikile phaya emnyango wagumba waqala wathatha umhlaba wamane unukisa. Wathatha umhlaba wamane unukisa wagumba. Uphume ibhotile encinci evalwe ngeplastic nangesiciko. Wayivula umkhulu wayigalela phansi eliyeza. But wacontinuisha umkhulu egumba. I was wondering to myself ba hayibo seyikhuphile nje le bhotile intoni azayikhupha ngoku.
but was still wagumba egalele amanzi phaya wagumba egumbeni kwakhe uthe xa faka isandla wathi yanditshisa lento watsho umkhulu umnyaka so wathi makuziwe nemela kwaziwa nemela wafaka imela wakhupha into engathi ibhola so sayithatha sayibeka phaa phezu kwetafula esiphandle wayisika le nto ibhola wagalela iyeza laa nto yaphuma umlilo laa nto so wathi umkhulu masithatheni le nto siyifake entweni esisitya because sibuyela nayo KZN sayifaka entweni sayifaka ebhutini xa siyifaka ebhutini wathi umkhulu hey ndinexhala mhlawumbi izawutshisa imoto yam le nto savula ibhuti iyatshisa laa nto le so wanyanzeleka umkhulu umnyaka into yobana agalele iyeza phezu kwalaa nto because iphuma umlilo nangona iphuma emanzini iphuma umlilo so wayigalele iyeza umkhulu ayabi namsebenzi sahamba then salala kwenye ibhendi basawuvuka kusasa savuka ngomso saza naye xa sifika apha wathi umkhulu umnyaka uthe umkhulu mandiyithathe le nto ndiyifihla apha eyadini yakhe angahambi nayo because izambulala umkhulu umnyaka so ndayithatha le nto ndayifaka phaa apha kwamkhulu ndayifihla endaweni ngapha ngemva so izolo umkhulu ebendibizile saya phaa kulana safika le nto ifani ingathi ivundile inento ezimhlophe ibolile le nto le but ke wathi umkhulu makayithathe ahambe ayoyingcwaba lani kayitestimony yami yesibili testimony yami yesithathu andithi umkhulu ebethe le nto izawuvala iinto zam I was waiting for my trading mkhulu i-trading yam mkhulu ndifowunelwe ndisendelwe imessage kuthiwa within 24 hours ndizayifumana imiliyoni yam asimshayeni let's hope uzonginika something asimshayeleni izandla enkulu kakhulu omama nisalilizele awu alifike leli miliyoni sidle sonke angalidli yedwa-ke leli miliyoni ukhona omunye othi nginobufakazi nangu mama umkhokheli wami enkonzweni yasesithelo sikaJehova ngizophakamisa indumiso kumkhulu emangalisayo umkhulu ngeke ngamtshela sasisoya kwababa umhlongo eyogcotshwa ine-stress emsebenzini bese kufika i-union yethu i-union besizongitshela kusho ukuthi kunenkinga lekhona u-SMT nesikolo sonke so bese bethi mase befika laba bebranch bese bethi no kufanele mina bangithathe bengise kwesinye isikolo esisemva kwami bese ngithi mina kanjani ngoba kukhona abantu lapho abangani bami abasho ukuthi uma kuhamba namakhehla amandile azongena kuma-position apho ku-deputy so uma ngabe ningiyisa lapho kusho ukuthi mina ngiyongimeyila lapho bese bethi bona hhayi ngeke kusho ukuthi bese ngibuya ngizandela umkhulu kade kunesibonakaliso engathi asihambe nomkhulu ibandla lonke ngathi sihamba nje nomkhulu bese kuqhamuka umuntu ngaphambili avela jikijela iy'ngubo emfuleni lempopho mangayibona engathi impopho yaseMaritzburg engake ngayabona athi uma yejika bese kuqhamuka ibone iy'ngubo enombala omhlophe nobomvu bese ngibona ivolo ijazi lizithabile umkhulu bese vele ngibuka umkhulu wayengakhulumeki bengithi noma ngihamba nalo khona ngikhuluma vele angijishe umkhulu ngesho sithe noma sila umkhulu sengimtshela wathi umkhulu uma ngisho ukuthi esikoleni sebethe ngoMeyi ngiyahamba but manje ngizophakamisa amandla kamkhulu ukuthi siya ku-October manje abangikhiphile abasashoko lutho bathi uma bedlule ofisini lami beze emsebenzini bese bevele babalele bethi bese ngibuza ukuthi yimuphi lo muthi engiwuphethe because umkhulu akanginikanga nto
Umkhulu uyayathi ngena unyathele emabaleni ala ekhaya bese kwenzeka isimangaliso. Okunye engingakusho nje ekungeneni kwami kule nkonzo ngangomoyiseni ngaphuma ngene yona. Wakuthi uma kushaya uthunji angisayifuni leyo nkonzo sengicabanga into zami ngicabanga kwami kodwa mangila ngisho ngashaya u6 I'm happy. Akukho nje ukungitshela ukuthi ngijima uyokwenza ukuthi. Ngiyabonga mkhulu uNkulunkulu engathi khona lokho oyayikhuluma mkhulu uthi hey uNkulunkulu noma ngangithatha akakeze ukuthatha mkhulu singakafezi inhloso zakhe. Siyabonga kakhulu. Sizokhumbula ukuthi KK usamhambisela ubhuti nangu naye. Ngolwesibili khona labo mama abanokuthandaza kwivuma FM Manilalela. Omunye womama naye uke wasithandazela umama Nhlabela. Nizokhumbula abasilalela amasiqali show. Sengeke nginike ithuba omama. Ngithi omama bakaqale basise enkosini. Nawe ngisazokutshela ngithi ngelinye ilanga wena usithandazela emsakazweni. Ngoba siyawufuna umthandazo wakho. Angithi niyezwa. Khuluma bhuti. Ngiyabingelela ibandla igama lami ngibunathi ngisuka eStem. Kusho ukuthi la ekhaya ngingasho ukuthi nje sekusekhaya ngoba ikhona la ngikhonza. Kusho ukuthi umama wasekhaya waba nenkinga ukuthi angangeni einsukwini zakhe. So yena bekumuntu vele bengalandela ukhonzeza yona. So ngelinye ilanga kusho ukuthi mina njengomuntu osebenzisa othenga Slay Queen athenga izinto nje la efamasi wamkhulu ayisebenzisa. So ngelinye ilanga sengimtshela ukuthi akasebenzise Slay Queen asiphuze. Eseninyanga about inyanga eziwu3 zonke engayendaweni yakhe. So wasiphuza le Slay Queen bahamba indlukwana bagcina naye sengena esikhathini sakhe. Njengoba umkhulu wabo wenza komunye umama ngelinye ilanga singale ngaphakathi. Naye owayenqaba ukuphumula intambo la esokhalo la. So kusho kuzenzeka imanga njengaleso. Kusho ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kube ekhaya kubo kwangena igebengu. Mangena igebengu kade abafowethu befikile eStenga la erenke lapha ngabontshawini. Kusho ukuthi sahamba naye wafika wathenga insipho imanga. So lensipho esanda kuyithenga kulelo viki lelo kusho kwangena igebengu ekhaya kubo. Mangena igebengu ekhaya kubo zafike zathatha iTV. Zathatha iTV yakhe esanda kuyithenga nje kulelo sonto. Zase iqoqa nje ama-cosmetics yonke into ayikhona endlini. Ngoba nalensipho wayethengile yayikhona futhi nayo lento. Zoke ngizwi. So manje uma beqoqa zonke lensipho iseyintsha and futhi yona igqame kakhulu kulezi zinto. Baqoqa zonke izinto beqoqa lensipho bayishiya isobala nayo. Yawa lensipho yawa phansi. Kodwa manje lutho ukuthi beyiqoqa. Kusho ukuthi mangabe bephuthaza bephakamise nembhede babheka imali namafoni bephakamise belapha nakuma wardrobe. Kusho uma bethinta esikhwameni la ingubo la ofihlwa khona imali iwe imali bengayitholi imali. Right? Baqhubeka bengene kwenye indlu futhi kagogo wakhona. Kuleli ndlu futhi kagogo wakhona mabe bephuthaza nakhona futhi iqathaka imali bengayitholi imali. Hayi bahambe. Mabehamba usebuthuka idatha. Just baphinde bebuye game 2. Babuye manje bazobhekisisa abaphethulo ngoba manje the time esebuyile la endlini efice endlini kwenzeke lezi imanga. Uyayibona le ngubo la abeke ngakhona isikhwama sakhe abathintanga lapha. La nesikhwama sakhe so iback yakhe. So mabebuya sebabuya manje futhi bengaphindeli la ngesikhwama khona esinemali yakhe. Mabebuya futhi baphetulule naye njalo lensipho ikhona isobala bayiyeka bayithathe. Hayi axakeke naye ukuthi kanjani. Ngimtshene mina ngithi yazi ukuthini mama. Umkhulu wenze yonke lento. Athi yena hayi ngiyakholwa ngempela. Yabona mina eStenga la ngisebenza ngakhona. Bangibiza ngokhehlelisi. Yeah. Bangibiza ngokhehlelezi bangibiza ngoSlay Queen no. So enye into engisukuma nayo futhi engibongayo. Ngibonge ukuthi umkhulu kunosistera asebenzisana naye la kwinakuzane kwezemngcwabo kanje.
So umkhulu ngicela ukuthi uthumele umyalezo wabuza ukuthi sibangaki isuka ngaseStenga washo ukuthi inqwaba enye isuka eMandini last week ayiwazanga nokuphumelela ngenxa yemali so wasesho umkhulu azizama ukuthi sivule ibandla ngale siyabonga lokho umkhulu senzela amen asimshayeleni izandla enkulu enye yama reason engithe ngizokhipha ibhasi liye lapha eStenga ngoba imisebenzi yakho ngiyibonile lizoya lapha eStenga ibhasi liyonilanda ngomhla ka3 mazithi 6:30 nibe senimile endaweni eyodwa ibhasi izofika ipick up abantu khona namhlanje ke ngizokhuluma kakhulu sekunaba-2 bokugcina okay aba-2 bokugcina nike yona baba aba-2 bokugcina usenza isitori sakho sibe sincane futhi ngibingelela tende igama longisana wamkhulu ngisuka ewe Kalsihati ngizothula ubufakazi la ngomkhulu ekubeni uqale lenkonzo le yokufasta uthenje nge-second day it was Monday esontweni lokuqala iqalile inkonzo zenzeka lezi zinto umkhulu kahlezi ezisho ukuthi izokwenzeka izinto mhlambe ezingajwayelekile njengokuphupha amanzi ngalo suku ngaphuphe ngathi ngingena edameni laseJozini umkhulu lele likhulu lesajwayo ngaleso sikhathi ungibambe kanje ngemuva ungidonsa mina ngifuna ukungena phakathi ungidonsa nokuthi angingasheshi ukungena phakathi hayi kudlule la ngibuye ngithenge magic oil ngoba ngangawuthenga ngaleso sikhathi ngithenga magic oil ngithenga impepho bese ngishona emakhaya the following week ngishona emakhaya ngifike emakhaya ngishisa impepho yami njengoba ngivele ngijwayele ukwenza njalo uma ngigodukile ngifike ngishisa impepho ngisho ukuthi ngikhona kanjalo bese ngishiye lapha emsamo impepho no magic oil uma ngikushiya lapha ngiyavuka ekuseni ngithi ngiyovula endlini lapha la esishisela khona impepho ngiyavuka magic oil awu ngixoxa ukuthi akwenzekani manje ngiphathaza ngufuna angawuthola kuze ngishaya isikhathi sokuba ngiyabuya ngibuyela la eThekwini uma ngifika la eThekwini ngihlale ngidiseke kanjalo ukuthi magic oil wenze njani ayikuba kubeke zafanele ngizame imizamo mhlawumbe ngibuyele kumkhulu ngezwe ukuthi kwenzekani kuthi last week ngesonto ufonele umshana wami osemakhaya hey malo nawo magic oil usuvelile kangazi ukuthi uvela nje uphuma ngisithi ngayi mshana wami kulungile ubeke kanjani lapha ekhaya ngizokwenza imizamo ngifike ngizobulala ngicela ukubonga kuleyo ndawo ngezinto ezenzeka since uqale lenkonzo le siyabonga kakhulu bhuti wami simshayeleni izandla ubaba wokugcina laphana ubaba wokugcina ngiyababingelela abangcwele egameni elihle lenkosi yethu Jesu lamkhulu ngifuna nje ukukhuluma iqiniso bengingakholelwa kuwena baningi abafana nawe kodwa ngithema ngiqala ngilandela iYouTube ngilandela nabo uVuma FM ngomsombuluko ngaphosisa umfowethu lo ngicabanga ukuthi uyakhumbula ngifike ngathenga uMagic Oil futhi nakhona nemali engithenge ngabe ngingayona yami imali bengiyideposita yomuntu athi ake ngene la mhlambe ukhona onginasewenzela bengiya ebank ngingenamali ebank ebengiyokulungisa ngoba ngadilizwa emsebenzini bekuthi bengineloni le loan ngokuthi insurance besikhokhela insurance bebeloko ngifonela ke bethi usuphelile 6 months fanele ngibuye ngikhokhe ngabuyela lento zana ebank uma ngifika ebank nginemali e1000 nami bengingayazi yiloko nje bese ngithi angeke ngidlule kona nami ngiphakamisa ukubonga umkhulu ngoMagic Oil nje uwodwa asimshayeleni izandla enkulu kakhulu siyabonga kakhulu namhlanje ngithe ngeke ngiprofet ngizokhuza nje ubugogo kuthiwa uyagula wena kuthiwa uyagula namhlanje ngizothinta nje uma ngithinta uzophinda namhlanje ngizothinta nje ngizokuthinta ngesandla sami ngizokuthinta nje ngesandla sami esami isandla siyokuthinta nje masikuthinta esami isandla kunento ezoyisa
ngizokuthinta namhlanje. Ngizokuthinta njengesandla. Ngizokuthinta njengesandla namhlanje. Ubani uSimangele? Lucy Simangele. Ubani uSimangele Lucy? Wakamoya isilo manje. Namhlanje ngizonithinta. Namhlanje angizile kuzoprofeta. Ngizonithinta nje. Ikhona endlini. Nifuna ngenze njani? Profeta. Laphila photo. Namhlanje ngizonithinta nje ngesami isandla. Ngenze njani? Ngishumise. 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 Hawu Nkosi yami namhlanje. Akhumbula ungizwe. Wathi ungizwe kanti yini le ngayithola? Ngayithola ehlane. Kanti yini le ngayithola? Ngayithola ehlane. Mama uyaphila? Uyaphila mama? Uyaphila uphila. Ama-answer awuthi ngiyaphila ngiphila. Niyamuzwa ukuthi thini? Lalela mama. Yebo mkhulu. Igama lakho lesibili uLucy noma uSimangele? uLucy Simangele. Right. Uthi moya encela kimi. Angikuthandazise kodwa mangikuthandazisa ngithandaze half ngishiye la umhla ka3. Amen. Ikhona into eyenzakala empilweni yakho. Nike nahamba ekhaya kini nenza umsebenzi. Nithe manifike emathuneni nathola ubuhlalo obomvu nobumnyama. Ethuneni lomyeni wami. Lalela ke Jesus my Lord. Silamakhosi. Namhlanje ngithanda ngifuna uprofeta ngisayivela ipower ngisayivela umhla ka3. Ngifuna ukusayivela khona. Lalela. Hey Nkosi yami udictionary lona umazi. Lalela mama. Ekhaya kini ukhona umuntu ozalwe ngo1951 ngoAugust number 4. Imina. Akekho sure. Uthukile mkhulu uthukile. Uzwile ngitheni? 1951 0804. Imina mkhulu. Lalela. Ngiyakubona udidekile. Wamama wena njengamanje njengoba umela kunabantu abake bafika ungathi uzohlaselwa mawusekhaya kwakho noma mawula ohlala khona uma ungena kanje mawungena ujika kunendlu ela engathi indlu ewu4 khona ependwe ngokupitch. Uyangizwa ngithini? Ngikudirect umuzi wakho manje. Uma ungena eminyango ngibona ubasket. Lo basket ongathi ublue okwesivalo lesi ubasket njengamanje lo basket ugcwele washing in a 2 weeks ayikazi washwe. Uyangizwa ngithini? Lalela kunabantu abake bakuhlasela unukwe ubuthakathi uthiwa uthakathi umkhwenyana wakho. Uyangizwa ngithini? Wahlaselwa uthema uhlasela kunabantu abafuna ukungena nesicabha endlini bengathi bazobamba inkunzi kodwa ngibona kulahleka izinto endlini. Uma silewe silandela mama angazi noma uke wahola igrant imali yakho yasivaleka ngoba kwayimanje mama izinto zakho zimile zistakile ngoba kunabantu abakutshontshela izinto endlini baze bakuqhathuse bathiwe nomthakathi wasendaweni. Khuluma nami. Isono sami emhlabeni Kalala Yagusuga Baba Gikupegitanaze Begami Bashia Bazalira Begami Bashizi Floza Yagusuga Baba Gikupegitanaze. Lalela mama
abantwana kodwa abantwana bekujikela bonke abakufuna abantu waze wajikela na umndeni wakho wathi uMoncele kukhona imali enzima kakhulu ngibona umshini ubhala jackpot uyagembula yini wena noma uyathanda yina ukuye casino wathi uMoncele lo mama ngibona imali yakhe iphela kodwa le mali mayiphela iphelele casino wathi uMoncele ngihambe ngize ngiyofika eSun Coast kuke kwaba nengxaki abantu eke yabakhona eSun Coast kwangathi ukhona umama wakantuni Sibongile igama lakhe wathi uMoncele lo mama uke walahlekelwa wallet wakhe esedliwe emshineni wajika wathi vele uwe ontshontshe into zakhe ngoba kwayimanje wena umuntu okhonza iCasino kodwa usayi ngoba bamtshontshisa khona ngabona ngize kuyodlala amakhamera lento isakudla namanje enhlizweni yakho khona endini uzoshuka ngomhla ka3 ngizobe ngiprofeta ngihamba khona umuntu okwazi ukukhuluma into enjengoba injalo ayibeki njengoba injalo yazi ngathi ufunda ibhayisikopho usuka kuphi baba fika kanjani ngijwayele ukubona YouTube uyaqala ukufika qala ukufika last week qala ukufika last week uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho ukuzwile uNkulunkulu ukukhala kwakho yezwa ngibona ukufa kodwa lokufa mangibona ngikubona kuwe kunomuntu ekhaya kini ogulayo right now and bayakufihlela uyangizwa mthini I so wish ngabakhombisa le YouTube so that bazobona ukuthi angidlali kunomuntu ogulayo manje and lo muntu uphethwe yilungu uyangizwa mthini
kunenyoka esesiswini sakhe ihlala la isinyeni sakhe lento usaba ukutshela abantu lento makayithola uyithola ngomeqo uyangizwa ngithini uma ngihamba ngihambe ngize ngiyofika kwenye indawo machisi ikuphi lapho isepho Shepstone emashisi ya ku N2 leno waseyingolweni ya lalela uke waba nomuntu ongathi uhlekisana naye noma uke waba ne close friend kuleyo ndawo lo muntu akade esuka lapho I see usuka indaba khona kusuka umuthi khona kube sengathi uhamba uziyongena phakathi ekhaya kini uyangizwa ngithini right now bekufanele ufonelo you were expecting a phone call umsebenzi uyangizwa ngithini kunomsebenzi kade kufanele uthole uyangizwa ngithini kodwa manje uma kufanele uthole lo msebenzi ngibona kublock into zakho kunomuntu obizwa ngoshenge mabembiza endaweni la uhlala khona uyangizwa ngithini yes lo muntu uyisigoranyana ufika sorry Jesus Christ uyimina lo muntu la sengilift insimbi manje uyimina lo muntu yazi angithi yazi ngilift insimbi manje lift insimbi ngijima ukarati khathele manje ukugada sengifuna ukuyigada manje yes uyisigora le ndoda mayikubuka ikubuki kahle wena uzothola umsebenzi mawuthola umsebenzi uzoba yisupervisor noma uzobheka abantu uyangizwa ngithini lo msebenzi mawuzowuthola kunosizo zokufonela for an interview igama lakhe bathi ulindiwe uyangizwa ngithini lalela ikhona inkinga obhekene nayo wena ebusuku mawulala ngithithwa ile liphupho elimbi olwa nayo kunomuntu olwa naye ebusuku uyangizwa ngithini unjengomuntu engathi kunomuntu washona ekhaya wangagezwa kuwe wangagezeka angazi ubani lona owashona nagcina ningagezwanga nini uyangizwa ngithini kumanje you are struggling ukuthi uthole umsebenzi opermanent noma uthole into straight izinto zakho azihamba ungizwile baba necklace yami Ngicela ukufakaza kuloko umsebenzi umsebenzi kade ngowubambile njengamanje usuphelile natho uphele ngesizathu sokuthi ngashayisa imoto yakhona ngithi ngiyobona umsebenzi uma parking nganga-reporta ngoba yayingekho kwe-route yami so ngafika kulesihlanu bafike bangitshela bevuma FM usebenza Monday to Thursday kwangaba u4 ekuseni Nkosi yami kwakusebenza lona ngaba wayo unamandla nesukuma niyamazi usibutubutu niyamazi nangu usibutubutu lo suke bangumsindo ama Fridays and Thursdays kwakufanele kuyena kuthandazela uphinde leyo supervision khona umsebenzi bengotholile supervision bekufanele ngihambise CV ngolesine akukwazanga lalela futhi unenhlanhla ngithe uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho ngiyabona kade wawufisa ukuthi le ndoda mangabamba umphetho wayo namhlanje kuzwakela nansi into ezokuvulela izinto zakho bye uphumama umntwana ingane yoniphi sebeyithathile kahle ngifuni nina ngifuna ingane kwamcoyi kuphi Siyamasiteni uba kwale ngane uphi usefona kuphi lapho nayo usamasiteni ngakamcoyi F4 is it the same area but Hammersdale lo mntwana uyaphela emzimbeni mama uyangizwa ngithini ukhakhayi lwakhe luzowela phakathi ngiyezwa baba uyangizwa ngithini lo mntwana umama wakhe nobaba wakhe umntwana bane serious fight abayifihlayo kini bayalwa kakhulu uyafihla lo uyangizwa ngithini uhlukumezekile ngendlela esimanga nokuthi makalala ebusuku abambe lo mntwana ambeke la amthele ngenyembezi kakhulu ngiyangizwa ngithini kukhona
ngibona into eyenzakala kulosisi. Ngibona intombazana. Kodwa le ntombazana yasentshongweni esebenzisa imithi errong. Kodwa makufanele imithi ishaye lo mntwana ayishaye lo mntwana ishaya lo. Lo mntwana nizolala naye kukuhle. Avuke ethulile. Uthi umoya ingcwele angifuni uAmanda. Khulume kakhulu ngokuhle. Thanda intophisa. Ngiphuphile letesho baba ukuthi lalela ungayiprofethi kuyiprofethi endlini sekuyimi manje. Nagcina kudala laba benibuza ukuthi uzohlolelana. Lalela lo mntwana uyahamba manje emhlabeni nimbamba kokugcina. And makahamba wena ugogo wakhe umntwana uzonukeka ubuthakathi. Ngoba vele kunegama elihamba phansi ukuthi wena umntwana wakho umtshela izinto ezirong. Uyazwa ngithini? Ngithe mangisuka ngiyale ngathi angimemeza umuntu abathi uAmanda. Uyangizwa ngithini? Uma ngimemeza lo muntu kukhona umshikashiko wenziwayo. Ngibona ukufa ekhaya. Uyangizwa ngithini? Kunomsebenzi okumele wenzele isalukazi esizala wena. Uyangizwa mkhulu? Ngoba kwayiwena kunesikhwama esasisetshenziswa umkhulu wakho esingalungiswanga kahle. Uma nimile la ngibona ibandla, ngibona umsebenzi webandla. Uyangizwa ngithini? Njengomuntu angathi kunejazi elidilika bese liba khona lempura mpura. Nothi labafana bemampura mpura. Ijazi lamabishop. Lo mntwana uzoyibulala lo. Uzocommit suicide. Ngoba angazi nawe uma ungakhuluma iqiniso singekho kuma camera sihleli phansi. Ngithi ake sibambe inhlambuluko phakathi kwami nawe. Lo mntwana ukuthi wamthola kahle, wakwenze njani? Kodwa kuthiwa ngifuna isimino. Isibeke la. Shoba manje. Lo mntwana azotholakala kuthiwa ngifuna into ewutshwala kuqala ngibeke phambi kwakho wawukuphi mawuzomitha sengikhuluma manje sesiyabekelana amaqiniso manje nami ngiyabeka nawe uyabeka kuthiwa ungahlelile angazi noma uhlelile noma uplanile noma ungaplanile noma wakwenze njani kodwa angizizwa kahle nami bekwenze njani nama ngazi ngiphunyuke kanjani namanje namangazi ngiphunyuke kanjani namanje
Nama ngazi ngimithe kanjani namanje ngisamangela. Nama ngazi ngimithe kanjani namanje ngisamangela. Alela sisi. Ithi ngoma nama ngazi ngimithe kanjani. Kunesikhathi lo mntwana kwakufanele ahlukumezeke. Angisho kanjani. Kodwa lo mntwana kwakumele adlwengulwe. Ayifihle lento. Ebese zoyixoxa maybe ngelinye ilanga kuwe esejabulile. Uyangizwa ngithini? Athi mama ngahlukumezeka ngokocansi. Ngoba kunento emdlayo esifubeni sakhe ezodala ukuthi uma engayihlambuluki ngelinye ilanga lo mntwana uzodlula emhlabeni. Uyangizwa ngithini? Idlozi lifuna bodle. Kunento okumele ayibhodle ngoba kunegobongo okumele angene kulwalidle. Lo mntwana uhlukumezekile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi nami kanjani. Nami angazi. Iphunyu kanjani. Angazi mntanami. Kodwa kunento eyiphethe ngimbulelwa manje. Uke wahlukumezeka ngokocansi. Uyangizwa ngithini? Wayifihla lento. Wahlala naye wathi angifuni ukuyikhuluma ngoba mangayikhuluma lo muntu uzongena enkingeni. Noma mangayibhodla lento kunabantu abazoboshwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithitshwa ukuthi mntanami kunesikhathi la uzothatha amapilisi wabambe kanje. Uthi ngiyawaphuza la mapilisi. Ngiyadlula emhlabeni. Aphinde athi no. Ngiphilela lo mntwana manje. Uke waba nomntwana ngaphambilini nini before lona ngoba ngibona imiscarriage futhi. Ngibona imiscarriage. Lo mntwana kanakanga. Wakwabamba. Waphinde kwachitheka. Kunesikhathi la ukuhopha khona. Oku abnormal before uthole lo mntwana. Wake wopha kakhulu. Igazi liyamahlulu. Uyangizwa ngithini? Wathi umoya oyingcwele lo mntwana simthandaziseni kakhulu. Size sinike lo mntwana ithuba ngoba uzodlula lo mntwana emhlabeni. Umzukulu wakho. Uyangizwa ngithini? Kodwa uma ungengenzela ifavor lo mzukulu wakho ungitholela umNazaretha omhlophe. Ungakwazi ukungitholela umNazaretha omhlophe? Ubaba akhe ngayikhipha imali yomNazaretha omhlophe. Ngayikhipha. Usho? Namangazi siphonyuka kanjani amanje awufuni simhlambalazi usamthanda ne? Ngithi akafuni simhlambalazi usamthanda uthi ithi ngoma sidlule ezintweni thina njalo kunabantu besifazane abadlule ezintweni ezinzima. Kodwa noma edlulile ezintweni ezinzima athi kodwa ngisanjani ngisamthanda. Kunamadoda ahambile 10 years wawushiya umuzi. Wamthuka ngamagama usisi, wamthuka umama. Zafika zakushaya izinto phambili. Wabuye emuva. Yena lo mama wambiza ngo nothing. Wakumukela. Sidlule ezintweni ungathi mawunikelile enkonzweni kakhehle lezi zinto zakulungela ebese ubona ubaba wakho nothing. Qala naye phansi nenyuke ungamjikeli ngoba kunabantu besifazane abakhohliseka kalula. Ayi niyangizwa lento engishoyo. Kunabantu besifazane abakhohliseka kanjani? Athe bona umuntu ohamba ngeGolf 7 amthuka ubaba wakwakhe. Babo njalo ohlala la endlini ilanga lize lishona abanye abafana bayabhizi bahamba ngeemoto.
awuzazi lezi imoto ithole kanjani. Kunabanye sithi masilele ebusuku bona balele basibizo khambeni. Namhlanje ngithi ngeke siswami ningiphathele uMnazaretha mama. It's fine, awuthenga umkhulu wakhe. Umkhulu uzokwazi ukumthengela. Ngiphathele next week uMnazaretha uyezwa. Ngizokusizela yena ngiyabonga. Ngoba ngiyabona usamthanda. Baba mkhulu. Into eyenzeka la ngesonto eliphelile bekusemsebenzini ngisebenza ebusuku ngafikela ukuthonga ngilele emotweni bekuyoshaya u4 angisakhumbula I think beku Wednesday or Tuesday ngaphupha wena mkhulu kungathi ugqoke into ezihlaza ezinesiphambano. Angimazi umuntu wesifazane engangihamba naye engakusiza enkondlweni. Wangibiza engilandela kwangathi ngihamba phambili basuthi ngifuna uze kuleli sonto usho kimi ukuthi ufuna ngifike ngingayigqokile icathulo. Ninenkonzo nanso-ke nje. Wathi uma ngike ngafika ayikho into engizoyifuna emhlabeni engingayitholi. Ubuphuphela bonke labazalwane abazophumelela. Futhi bese ngilongizama ukuxhumana nomkhulu kungenzeki. Senza ngisho WhatsApp kungenzeki. Ngase ngaqala ukuthi asize namhlanje ngaze ngashaya incwadi yadokotela emsebenzini. Ngacela umama wakwami ukuthi asize naye. Kodwa ekseni mase sizovuka alokhe ngivusa ngiphupha engathi ngoba sidecide ukuthi simthathe ngoba uhlala esikoleni. Mase sizovuka ngiphuphe ngazuthi nje akasavuka umntwana. Yena noma wakhe nabakubo bonke nabasekhaya bavele basijikela bonke bathi ithini esibulele ingane. Kodwa kwangazi ukuthi into mhlambe bisemqondweni. Kodwa sengiyabona ukuthi ngizokumkhulu eseyisho nje hayi bengiyiphupha impela. Simshaleni izandla. Jesus. Sizothandaza baba, sizothandazela kakhulu. Sizonithandazela. Sizobathandazela kakhulu. Ngithe mawube nenhlanhla wayithola inecklace yamandla. Le necklace uyayifaka mawufuna ekhaya kwakho la ulala khona. Ngicela nje uyigaxe khona. Noma emotweni uyifaka. Noma kunjani sondela fikile uthi noma kunjena. Noma kunjani le necklace uyifake. Ufuna umsebenzi uyifake. Noma uyifake ephaketheni. Noma izitha zikhona. Kodwa nje ukhulume na necklace yakho. Oyifunayo uzoyithola lapha kumfana. Noma next week uzoyithola noma ngomhla ka3 izoba 300 rand mawuyifuna lana ngithi but ngale langa izobe u500 rand ngomhla ka3 oyoba nenhlanhla uzoyithola namhlanje noma next week. Hlabelela ngani yami. Siyathandaza manje ngiyacela sisukumeni ehlabelela ufikile mayiqeda kuhlabelela. Siyaphakamisa izandla nje kancane uyiphakamise kancane izandla zakho kancane nje izandla zakho kancane nje. Thatha usizi lwakho njengamanje ulibhekise kuBaba uNkulunkulu. Siyathandaza manje. Siyathandaza manje uthatha usizi lwakho. Khipha amakhandlela akho alayite mawaphethe ngiyacela. Thatha impepho yakho ilayite manje mawuyiphethe. Sikhuluma nabantu abadala manje esahlabelela. Osha zonke inkinga manje. Yes. Shisa impepho yakho, shisa amakhandlela akho. Sikhuluma nabantu abadala manje. Sicela umsebenzi. Sicela inhlanhla, sicela imishado. Imali evalekile siyayitaka manje. Sicela konke okuhle njengamanje. Yes. Yes.
yes. Laita makandela akho, laita makandela akho, laita makandela akho, laita makandela akho. Khanyisa izibane zakho. Shisa nepepho yakho. Yes. liyaphila ngosemagameni amathathu. Baba siyakhuleka namhlanje ekuseni. Wena uphakeme Nkosi. Baba nazibani zakho nansi impepho yakho Nkosi. Baba bayayivuthisa abantwana bakho ukulisa inhliziyo Nkosi. Bakhuthekile abantwana bakho Nkosi sisebhandini. Lenkinga esibhekane nazo sisebhandini. Abona manje ngiyabakhulekisa. Abasibuka besekhona. Abasibuka bephesheya. Abasibuka besecapital. Abasibuka nabaseKZN. Abasiyakhuleka. Abasiyakhuleka namhlanje. Pakamanjalo Nkosi yamakhosi. Makhosi amakhulu, makhosi amhlophe siyakhuleka ndondo zezulu. Makhosi amakhulu. Ndondo zaphakade. Wagogo nabomkhulu. Nababantwana ngiyababika. Ababantwana ngiyababika. Akhuluma ngeenkinga zabo ngokwehlukana kwazo. Baqaqeleni. Baqaqeleni. Babona ukukhanya. Yes. Jesus. Yes. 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 Kuluma nempepo yakho, kuluma namakhandlela wakho. Kuluma nempepo yakho, kuluma namakhandlela akho njengamanje. Ucele ubikizitha. Ela ubikizitha. Yes. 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 Makhosi. Ndondo zashisa. Makhosi amakhulu, khuluma namadoda silalele. Baye
Bayete. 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 Takaramba. Yes, Bayete. Bayete. Yes. Kosinamanta. Yes, Kosinamanta. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Yes. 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 Yellow. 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 Jesus. My Lord. My Lord. My Lord. Yes. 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 Siyabonga sisifekile. Siyabonga kakhulu uzocisha ibani zakho, ucisha impepha yakho. Uzoqhubeka uyokhuleka ekhaya. Ngiyacela abalibambe kanye nathi ibhandi ungabisaliyeka. Ungabisaliyeka. Ungabisaliyeka nawe othesi salibambile ibhandi wazi mistake kwaphunyuka. Uyofika ngomnikelo wakho uzoxolisa. Uzoxolisa ngalo umhla ka3. Wena olibambile ungabisaliyeka. Libambe kanjalo. Wenze sure ngomhla ka3 uyafika. Nawo sibukayo kuyo yonke indawo lapho khona ngomhla ka3 elamanqama. Ubani wathi omkhulu masikhuluma nababazenza izinto. Izinto iqalile ziyenzeka. Izinto uthi mawucela ungaboyicela imali.
thani inkosi ngicela ungiphe ukuhlakanipha nizwile ngithi nginifundisa ukuthandaza kabusha ungayicela imali ungayicela indoda ungayomcela umfazi inkosi ngiphe ini mangithola ukuhlakanipha ngikuthole konke Jesus angilutho ngaphandle kwakho thatha imike ucule bheshu namhlanje une stress namhlanje une stress angilutho ngaphandle kwakho ngaphandle kwakho moyo siphakamise izandla sesiyasiyapha